Umama uZandile Gumede owayengumeya we-ANC eThekwini usejoyine i-MK Party ngokusemthethweni namhlanje. Lo kaGumede uphinde waqokwa njengesekela lamgqugquzeli kuyona i-MK. Zizwele. uGumede njengomholi ozibophezelayo futhi onolwazi lobuholi wathi ukuqokwa kwakhe kuzoqinisa ubuholi beqembu esifundazweni. uGumede wasebenza njengemeya yaseThekwini kusukela ngo-2016 kuya ku-2019. uGumede usalokhu engusopolitiki onezinkinga njengoba ebhekene namacala ahlobene nenkohlakalo axhumene nethenda yokuqoqa udoti eThekwini, kanti uyakuphika ukuthi uyabandakanyeka kulolu daba. uNomvalo ubeke kanje. We are officially announcing Umama uZandile Gumede as the Deputy Convener of KZN. We welcome you, Ma. We are giving you a very warm reception because you have... Uthi bamemezela ngokusemthethweni uZandile Gumede njengesekela likamgqugquzeli waKwaZulu-Natal. Uthi bayamamukela, uthi unamava angangabazeki kwezepolitiki KwaZulu-Natal kanye naseNingizimu Afrika. Uthi bayazi ukuthi uzoza noshintsho futhi uzobamba iqhaza elibonakalayo kwi-MK Party.